Sanibonani nonke, igama lami nguBuyiswa Mayekiso. I'm your host, Yamjolo the Pandemic. Guys, it's winter, it's cold. Please keep warm. We don't want you guys getting sick. Remember guys to follow us on Econo Podcast. Namhlanje ke angihambi noza kwethu ngihamba ngedwa, but it's still going to be a very interesting topic. I hope you guys are tuned in. Nisilandele kuzo zonke izinkundla zokuxhumana zethu. Namhlanje ngihamba nobhuti lana Anonymous. He would like to share his testimony based on love. Guys, we know ukuthi sonke sinawo ama ups and downs of love, of umjolo. All of us, we've got testimonies. That's why, in fact, I would like to hear more of Anonymous is coming through. Bazoshare izitori zenu. Listen guys, abantu bayafuna ukuzizwa. You will never know ukuthi ungasiza abani ngalokho. Ngiyakwamukela bhuti wami. Ngiyabonga sisi wami. Yebo. Siyajabula ukuthi sinawe lana namhlanje. Would really love to hear from you. Siyabonga nokuthi futhi ukwazi ukuthi usithembe ngokuthi uzokwazi ukusitshela ngestory sakho. Yebo kunjalo. Umjolo the Pandemic, Thursdays at 9 p.m. with Candice Buyiswa Mayekiso, Nanzile Khumalo and Thando Dube, only on Econo Podcast. Pour your thoughts.